Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili le-radio Inketho. Lami igaba ngumfeza Ntuthu Khumalo bathi la sibona amagomede. Umuntu mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela izisho ya-subscriber, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu kuyindaba engudeni umphakathi wasemakhwezini kwesikamthetho kwenziwa umshana ukuthiwa uvuka umbhejazane wanquma umalume wakhe uqhoqhoqho waze wamkhipha namathumbu esiswini. Ngokuthola kwabezindaba isolezwe wesilisa uvuka umbhejazane ngesonto ntambama ephethe ummese esho umudla mfele umufi ongumalume wakhe umnumzane Sipho sakhe Mthethwa. Kuvela ukuthi akuqondakala ukuthi umnyombo walesi sigameko ubuyini. Isihlobo unkosazana ephindile Mthethwa uveze ukuthi basathuthumele namanje ngento eyenziwa umshana umnumzane Siyanda Mthethwa. Uthe umshana nawo ugcine ebulawa umphakathi izolo, uqala ukudloba kakhulu ngomgqibelo ekhiphela yena ummese angazi ukuthi ibabangani. Umbuzile ukuthi kwenze njani wangasho lutho, kodwa-ke efuna ukumgwaza kuchaza unkosazane Mthethwa. Eqhubutheke kungenelela umalume omdala uMaqhude naye umshana washo ukumqeda ngommese ebese bacela usizo komakhelwane bamthatha umshana bamkhiphela ngaphandle kwegceka. Akazange alale ekhaya kuchaza uphindile. Uthe kodwa ubuyile ekuseni ngakusasa wangena ngobhotsho waqonda ngqo endlini kamufi, okuyilapho afike wamnquma khona uqhoqhoqho wamkhipha amathumbu. Ibuhlungu kabi lento eyenziwe yile ngane, namanje bayazibuza baziphendula ukuthi-ke ngempela bekunakaliphi ukuthi bengazenzi into ebuhlungu kangaka. Uveze ukuthi umshana uvuka edlobane nje bekungakapheli maseko ebuye eBhukhanana ezohlala naye kuleli khaya. Nakhona eBhukhanana bathola ukuthi kukhona umuntu ayembulele. Ngesikhathi isolezwe likhuluma nelungu lomndeni bekunomsindo ophakathi khona egcekeni, njengoba kuthiwa ushaya umsola wasala umndondo. Nangumshana naye la phansi udindilizile ukugcina ekushonile. Uqhubu wathi akakukholwa lokho akubona ngamehlo kwenzeka emagcekeni akomthetho, ngathi uzothiwulele makavuke bese uyaphaphama. Isoleze lihabele ngomthombalo ukuthi umshana ngosuku akhiphe ngalo isidumbu beyicasule kakhulu. Imeya semfolomzi umnumzane Xolani Bhengu ehambelele umndeni uBhengu uzakalisa okukhulu ukudumala ngalesi sigameko. Uthe ukubuhlungu kakhulu ukuthi senzeka kungakapholi maseko uNdunankulu kwaZulu Natali Thani Ntuli ebiza imbizi yokukhuza ubugebengu kule ndawo. Ngane zakwethu izona indaba ezihamba phambili esinibekela zona zishisa namhlanje kwezesenkezweni.